Incwadi yakumalume emva kokuba ngidlwengule. Ngiyabingelela malume. Malume, ngibhala le ncwadi ukukwazisa ukuthi ngaxolela malume ngoba kangivumanga ukuba ngibizwe nge-victim. Kodwa ngithethe isinqumo sokuba malume ngishintshe impilo yami kunokuba ngibizwe nge-victim malume. Kunalokho enhlizweni yami ukuthi kangiyona i-victim malume, kodwa ngingumnqobi ngaphezu kwabanqobi. Engithanda ukukudlulisa malume ukuthi owakwenza kimi kwangizwisa ubuhlungu kakhulu ngoba ngangikuthembile. Ngangingakubheki nje kuphela njengomalume, kodwa ngangikubheka njengobaba kimi. Ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga uyongibuka njengomuntu wesifazane osefanele ukuba unkosikazi. Ngangithi ungibuka njengengane yakho, kodwa wawenza kimi wayephula inhliziyo yami. Akuyephulanga kuphela malume, kodwa kwawephula futhi nomoya wami. Ngangesenalo ithemba lokuphila. Ngangithi kuphelele. Ngangithi malume akusenandaba, ngisho ukuphila kusangifanelanga. Kodwa malume okuyimangaza kakhulu inhliziyo yami ukuthi namhlanje sengikwazi ngisho ukuhleka, into engakwazi ukuyenza. Ngangikhala ubusuku nemini malume, ngingakwazi ukuhleka nezinye izingane, ngingakwazi ukudlala, ngingazi noma impilo iyokwazi ukuphinda iqhubeke. Ngalolo suku ngafisa malume, ngafisa kusukela enhlizweni yami ukuthi uma uyaphila. Mhlawumbe ubekade ephila udadewenu, ubekade ezongitshela ukuthi kuqhutshekwa kanjani empilweni. Ngangifisa ukuthi ngabe kunomuntu bengamtshela ngako konke bekwenzeka empilweni yami. Iminyaka neminyaka malume ngiphila kulobu buhlungu. Iminyaka neminyaka malume ngiphila kulolu sizi. Ngingenaye umuntu bengikade ngizokhuluma naye. Kodwa uNkulunkulu ngangihlala ngizwa ukuthi uthembekile futhi uNkulunkulu uyayenza indlela. Malume ithi ngikutshele nakho ukuthi namhlanje ngithole zonke izimpendulo. Kunezwi umama yekade elithanda lilapha ezweni lenkosi. Wayethanda ukuthi umama mayekhuluma nami esaphila athi mntanami, izwi lenkosi lithi uNkulunkulu unamacebo amahle ngeimpilo zethu, amacebo okusiphumelelisa. Kodwa kunento eyodwa bengenza ukuthi ngimangale njalo umama umekade ekhuluma nami ngalezi zinto. Kunento umama yethanda ukuyisho athi, yebo ngane yami ngiyavuma. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu unamacebo amahle ngeimpilo zethu, amacebo okusiphumelelisa hayi ukusihlulekisa. Athi kodwa ngane yami lokho akusho ukuthi angeke sihlangane nezimo ezinzima. Akusho ukuthi angeke sihlangane nobulukhuni. Akusho ukuthi izinto ziyohlala zizinhle. Kwesinye isikhathi siyondlula phakathi kwezinto ezibuhlungu, siyondlula phakathi kobunzima. Kwesinye isikhathi siyoke simsole noNkulunkulu sithi mhlawumbe ubengekho, mhlawumbe ubengabhekile, mhlawumbe ubengasinakile, mhlawumbe ubesikhohliwe. Kodwa malume, iqiniso ukuthi lelozwi namhlanje yile lingivusile. Uma njalo bengicabanga umama bekufika lelozwi enhlizweni yami, ngaze ngaba nethemba, ngaziduduza ukuthi malume nalokhu bekuseplanini likaJehova. uJehova ubekwazi bekade kwenza. uNkulunkulu malume ubengadidekanga, kodwa uNkulunkulu bekazi. Futhi uNkulunkulu bengethemba ukuthi ngingowesifazane onamandla noqinile. Malume ngikwazile ukuthi ngiphumele obala ngokwenzeka. Ngeke ngikubophise malume, kodwa ngiphumele obala ngaloko kwangehlela. Sengiphumele obala malume, ngikwazile mina ukuxoxa nabanye abantu besifazane abandlulile kuso lesimo, futhi lokho kungisizile kakhulu. Ngiyathemba malume ukuthi ezinye izingane ezikhule eduze kwakho uyoyiphatha kangcono kunami. Kungenzeka lokhu kwenzeka ngoba umama wayengekho. Kungenzeka lokhu kwenzeka ngoba mhlawumbe bengenabo abezali.
okwakade kungizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi malume kwakade kwenzeka lokho phambi kwamehlo kankosikazi wakho. Unkosikazi wakho wayazi ukuthi wenzani malume, kodwa akakhuza malume. Unkosikazi wakho akazange akunqande, akazange akwazi ukungivikela njengomuntu wesifazane. Kodwa nanoma kunjalo, namhlanje ngifuna ukusho ukuthi malume, I have forgiven you. Ngixolele malume konke okwenzekile. Ngiyakholwa ukuthi nawe ngelinye ilanga uyokwazi ukuzicolela. Namhlanje sengafunda ngagogotha malume, sengaba neziqu malume, sengiwudokotela. Angeke ngikwazi malume ukulapha abanye abantu ngingakalapheki mina ngokwami sengilaphekile. Yingakho manje sengaba udokotela oqotho, yingakho namhlanje sengalapha abantu abaningi besifazane abandlule kulesimo. Engikufundile ukuthi malume umuntu uyayikhethela empilweni ukuhlala phakathi kwezimo ezimzwisa ubuhlungu nokuthi aqhubeke. Mina ngifundile-ke malume, nganquma ngakhetha ukuthi angeke ngihlale phakathi kwalesimo, kodwa ngiyavuma ukuthi ngizolwa ngize ngiphume. Ngize ngaphuma-ke malume ngoba namhlanje ngiwudokotela. Noma ngabe wangidlwengula, lobo buhlungu abusekho enhlizweni yami, kodwa kunethemba lokuthi ngiyoyivikela ingane ezemva kwami, noma ngeyasekhaya noma ngeyona engizalwa nayo, kodwa ingane ngiyozivikela malume, ngoba ngiyabona ukuthi umhlaba esiphila kuwo mubi, kunzima kule insuku, ngoba uma ungeke ukwazi ukuthemba abantu ophila nabo nabakukhulisile, kukangakanani-ke ingane ephila ingenabizali njengami. Ngaphila malume phakathi kwalesimo umama engekho, endlulile emhlabeni, engingamazi ubaba. Ngethembile ukuthi wena nonkosikazi wakho niyoba abezali kimi, kanangazi angibuzanga elangeni ukuthi senguphenduka unkosikazi. Ngiyakholwa ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyomsiza unkosikazi wakho uma ngabe asaphila, okungenani amanavikele zakhe ingane. Uyazi malume, emhlabeni uma bakhuluma njalo bathi amadoda ahlukumeza abantu besifazane, kodwa ngangaqabangi, ngamangala uma ngibona unkosikazi wakho engivumela ukuthi ngidlule phakathi kobuhlungu obungaka, aphinde aphumele ngaphandle ahleke nabantu engazothi akukho nokukodwa kwenzekile. Malume, lokhu kwakubuhlungu ngendlela emangalisayo, ngoba ngangilindele ukuthi njengomuntu wesifazane akwazi ukungivikela. Iqiniso ukuthi abantu abangaphandle malume abakwazi lokhu. Abantu abangaphandle malume baqabanga ukuthi amadoda kuphela ahlukumezayo, kodwa mina ngafunda ngomalumekazi ukuthi nabantu besifazane bayahlukumeza. Awungihlukumezanga wena kuphela, kodwa nonkosikazi wakho wangihlukumeza. Kodwa malume, ngiyabonga ukuthi umdali ngalezo yikhathi engindlule kuzo wangivusela abantu ababuqonda ubuhlungu bami, ababuqonda ubunzima bengikade ngiphila kubo. Labo bantu labo malume namhlanje bayisizathu sokuthi ngibe udokotela. uJehova iso lakhe belingibukile, uJehova iso lakhe lalikade lihleli nami. Yingakho malume ngesikhathi esifanele uJehova wangivusela labo bantu. Uyasikhumbula isalukwazi malume esasikade sihlala umakhelwane, esiwumakhelwane wakho. Leso salukwazi sayishintsha impilo yami ngendlela emangalisayo. Uma konke engikwenzayo kulesikhathi engikuso sengiqedile, kusenhlizweni yami ukubuyela emuva, ngiyobonga kulesiya salukwazi esathi kulobu nzima bengiphila kuso sangitholela indlela yokunginika usizo. Namhlanje nje kungenxa yesalukwazi. Ngiyamkhalela umuntu odlala ngomzali wakhe, ngoba kwesinye isikhathi uyamdinga umzali ufane nathi ufisa ukuthi ngingathi mama, kodwa ungazi ukuthi uzothi mama kubani. Ufisa ukuthi ungathi baba, ungazi ukuthi uzothi baba kubani. Ngiyawakhalela amadoda alahle ingane zawo, ngoba malume uma amadoda abengayilahli ingane zabo bengingeke ngidlule kulobu buhlungu. Mhlawumbe ngakhula kubaba, ngakhuliswa ubaba, mhlawumbe ngakhuliswa bo-anti, ngangandlula kulobuhlungu, kodwa ngoba ubaba wangilahla malume ngaswela nomuntu ozongikhulisa, kwakose ukuthi ngibhekane nobuhlungu ongidlulisa kubo. Kodwa namhlanje malume, I have found courage, I have found the strength to say malume, ngiyaxolela malume,
nami ngokwami ngixolele. I know ukuthi I didn't do anything wrong malume, kodwa I find it inside my heart lokuyisola bengiyisola kona, lobhlungu bengihlala ngindlula kubo ngithi mhlawumbe khona engikwenzile. Namhlanje ngiyazi ukuthi lokho kwenzekile akwenzekanga ngoba mhlawumbe kukhona okurong engikwenzile, kodwa kwenzeke ngoba malume isikhathi besikhombe lapho. Yingakho ngithi malume ngiyaxolela, ngiyathemba ukuthi ezinye ingane eziseduze kwakho ziyokwazi ukuthi ziphephe, okungenani ube yindoda eqotho. Mhlawumbe bona they will never have the courage and the chance mina engibe nayo. Sangisiza isalukwazi ngoba sasibona mhlawumbe bona ngeke babe nalo lelo thuba. Uyazi malume, siphile emhlabeni la kunzima khona, abesifazane namadoda bahlukumeza izingane. Uma uhlukumeza ingane malume uhlukumeza isizwe. Ngiyakholwa ukuthi malume ingane eziseduze kwakho uyozivikela kunokuthi uzihlukumeze. Malume, ngiyazi ukuthi ungumalumami futhi ngiyazi ukuthi uyilunga lomndeni wami. Ngifuna ukusho ukuthi malume, ngibhala lencwadi inyembeza isekho emehlweni nami. Usize kangikade ngidlula kulo alusekho malume nasenhlizweni yami. Kodwa namhlanje ngingowesifazane ongekathindwe owesilisa. Ngowesifazane malume obrave. Ngingowesifazane malume okwazi ukuzimela. Ngingowesifazane malume one-courage yokumelana nezimo zonke andlula kuzo. Ngiyimisele malume futhi angeke ngihlehlele inyuvane ukuthi ngiyoyiprotecta zonke ingane eziseduze kwami emadodeni afana nawe. Ngiyakholwa ukuthi ngelinye ilanga malume uyokwazi ukwenza okungcono nokufanele njengendoda khona emhlabeni esiphila kuwo. Kubi malume wakwenza kimi, kodwa namhlanje ngifuna ukundlulisa ukuthi malume ngiyakuxolela. Emva kokuba sengikuxolele malume, life carries on. Ngiyakholwa ukuthi ngolunye usuku siyophinda sidibane empilweni. Ngalesi sikhathi ngangakwazi ukubheka, kodwa namhlanje angikholwa ukuthi uyokwazi ukungibheka uma uyobona ukuthi sengiphumelele kangakanani. Ngikufisela okuhle kodwa malume empilweni, njengoba nami uNkulunkulu engibusise kangaka, waze waphinde wangivusa wasula inyembezi zami, wabuyisela injabulo empilweni yami. Ngiyabonga malume, owakho othandiweyo unomthandazo.